U-AJ uzowakha kanjani umkhukhu? Ngiyazi akakwazi nje ukwakha. Ngisho ukuthi phela kumesenza lokho kumele sifake izandla odakeni, sifake inyawo, singcole, sikhiphe icathulo, sazi nje ukuthi songcola. Cha, yena ngeke akwazi. Revati. Uma ngabe unqaba mina ngizoyizama. Batha musukubanga umsindo. Usumemeza kangaka uzobaleka. Hawu yini ngathi uyayisaba mnumzane. Umnumzane ayikho into ayisabayo. Angithi mnumzane AJ? Waza mnumzane AJ ngikubonisa ukuthi yakhiwa kanjani lo mjondolo mncane. Hey. Akunamuntu ohambayo la. Umkhonyana wethu uzozivakashela emva kwesikhathi. Ngakho ke angeke aphuma ayongcolisa ngodaka. AJ, usungangena. Etiye selungile. Yeah. Cha, anginankinga yokwakho umkhukhu mina. Cha. Ungakwenzi lokho. Emva kwalesi sikhathi esingaka, kumele udle okuthile. Okunye sobuye sikubona. Njengoba bengisho ukuthi kudala sagcina ukubonana. Ngene ngaphakathi uthola ukuthini? Waza. Yabona Ankhalindi, umalume AJ usho yena ukuthi akanankinga yabona. Waza mnumzane. Ngizobasiza ukuthi bakumkhukhu kodwa asiqaleni. Rivat. Woza lana. Sikwenze njani ngawe kungani ungalendlela? Hawukwenze njani ngani? Kanti senikhohliwe nini ukuthi uAJ wangiphatha kanjani? Kodwa ngiyabaqonda umani nobaba futhi bazokwazi bakhulume naye. Kodwa wena pho inkinga yakho? lalela. Manje, yini labo siphatha kanje wena? Hey. Sisi, ngisohlangotheni lakho. Lila ngisohlangotheni lakho futhi kohlale kunjalo. Hey. Kodwa Lila wena no AJ nilwila ngithi. Manje kuzobukeka kanjani uma sibahlaza kuyena? Yithi ngihambe mina ngiyokwakha indlu. Ngikwasi. Iqiniso ngempela ukuthi unoshintshe lonke iqembu. Awusekho futhi eqembini lami wena, ususeqembini la AJ. Lila, uyiphathisa kwengade manje. Mina, hayibo, Rivati. Ayingeke, hayi. Mina bengamele nje ngize lana. Ugogushile wathi asambe ethempelini. uAJ uyaxaka nje. Uhlaleleni yena manje lana bekumele phela ngabe ungishile wase wahamba. Ngenxa yakhe sekumele ngicashe mina la ekamereni ngibe ngisekhaya. Umkhukhu wakho uzova muhle kakhulu kulonyaka lo. uAJ vele ukufaka nesandla yakusiza. Hayibuya wenza ngempela yini kanti umkhukhu?
ngiyacela kumele senze umnyango kulendlu. Usuqedile yini? Ha? Kodwa Nkosi yami. Ukhona ukwenza lokho kuphela? Kulungile manini kancane. Kanjani uma nithatha ikhefu kancane, ha? Nenze itiye neblackface elinomsoco. Wozani. Buke sengathi khona okunye kufanele sikwenze. Hayi suka nizobuye nikwenze uzenza umuntu okwaziyo la. Thula. AJ futhi ke ngenze ukudla kwakho kuthanda kakhulu iShira. Woza. Yeah. Oh, woza vele ngidinga usizo lwakho lapha. Antara, ingabe ngibe isithutha ngempela? Nkosazana Sarojini ngalesikhathi unkosazana Lila esasebenza lapha eRestaurant ngamtshela nje mina kancane ukuthi indodana yami idinga ilaptop yasesikoleni wase yakhumbula ke ngempela naye wangithengela njengesipho. Unkosazana Lila unini naye esipha nje izipho manje isikhathi ukuthi nasimuphi isipho. Madam Lila ngiyaza umthandisisi mnomsana yabona. Kodwa Lila muhle kakhulu enhlizweni mnomsana. Usenhlanhleni enkulu kakhulu mnomsana. Thakasela inhlanhla yakho kusanesikhathi mnomsana. Kungenjalo isikhathi sohamba ungabonanga lutho mnomsana. Ulelu sayinqobile inhliziyo kaMakanye nabantu esisebenza nayo indaba upho mina ngihlale ngemdinelwe. Ngolunye usuku wagubha umshado wethu kodwa mina angizange ngikuthande lokho. Ngaphatheka kabi. Umake wathinta izinto zengasandla sakho vela moshe. Uyazangikwazi. Yonke into angenzela yona ngithandi nje nhlobo. Angithandi izinto azendawo Antara kumele ngenze njani? Akekho ongathatha indawo yakho Antara. Akekho ngempela. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.